Alishada iHoli, ngabe usuhlupheke kakhulu, izimali zakho zivalekile nenhlahla umsebenzi ayibona. Futhi usukhathele ngomashonisa, kanye nenhlahla ekhasino ayikho. Inkinga yakho ingaxazululeka lapho kumele ukwenze ukuthola nansi iHoli Ash esisiza abantu abaningi. Khumbula, impilo ayibekelwa nani. Wena lungisa u1200 rand nje kuphela ukuze bakusize. Bavakashele manje kule address elandelayo. Ethi El Shaddai Herbal Shop, Matches Arcade 349 West Street eThekwini, noma bafonele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Al Shaddai Holy Ash izoshintsha impilo yakho kangcono. Ningizimu Afrika, nina baphunga nomageba, nina babhejana phuma esiqiwini, siyanibingelela sanamukela nonke nina bakamdlokombani. Namhlanje ke njengenjalo sihlinayo Babu Dokotela babosizwe babojabulile. Babu Dokotela ake sikubingelele bese siphina sikwamukela ohlelweni lethu namhlanje. Siyabingelela ubingelelo Babu Dokotela babesizwe babojabulile umfana omuhle nje ekhehlela umlungu umzulu wamancengezi. Namhlanje ke sithi asibingelele nje ngoba sise Nedbank House building sise 19th floor studio number 1 dark room la umgaqo esikuwona sibiza ukuthi it's a corner of Queen Street and Albert Street. Siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Topic yethu namhlanje soke sibheka abanzi Babu Dokotela ukuthi ngabe ubani lo obizwa ngoDr Kehlelezi. Ake singene embuzweni wethu oqala Babu Dokotela. Kunabantu Babu Dokotela abathi benza amathenda, abathi bayabhida ngamathenda kodwa abantu basaba ukuthatha isithwalo sika Mamtsotsi. Yini engenza umuntu asabe ukuthatha lesithwalo Babu Dokotela? Ngabe sinabo yini umngozi obuthize? Asibonga. Ake sikhulume ngoMamtsotsi at a highest degree. Uma ufuna uMamtsotsi ufuna ufike nemali emhlophe ozoyishintsha ezitolo ko game zonke nje lezitolo lezi ungayishintshe ebank mase ke le enye uzoyenza ibe EFT. Uma uyenza ibe EFT ngoba asiyenze lento ngoba day 1 uzowenza u500 senze day 2 wenza another 500 kuba u1 million. Mase sikwenzela lento ngizocela uhambe uyothenga isikhwama. Uthenga isikhwama esujosake nje ozosigaxa. Uma ufika nalesikhwama kunemithi engizoyifaka phakathi u2. Faka le mithi phakathi u2 mase ngifaka nemali phakathi emhlophe. Once ngafaka le mali emhlophe phakathi ngafaka le mithi phakathi sengithi goduka kuye ekhaya. Ugoduka ekhaya, uma ufika ekhaya uzofika kwenza lento esithi yenze. Listen to me carefully. Uma usufika ekhaya wayenza lento ngakusasa uyabuya after 2 days usuphethe le mithi kade ila esikhwami. Le mithi le esikhwamini isuke isishintshile isiwuMamtsotsi. And then sesiyakwenzela ke lento kuyayishisa. Noma ngabe yipi tende khona usuke uzoyithatha lo tender. Noma ngabe yipi bidding ekhona lo mbide lo umsangano vese ngoba itender yakho le usuke uzoyithatha. Lento sinikezela abantu athi Babu Dokotela ngingu Archbishop nginama branch kuzo zonke indawo endaweni eziningi kodwa ama branch angathi ashona phansi. Ngifuna ukuthi wena ke uthathe lento. Ngifuna ukuthi umuntu Babu Dokotela nginama flat nginama rental properties but abantu bayaphuma bangena. Sifuna uthathe ke isithwalo soMamtsotsi. Into enhle ngoMamtsotsi inkonzo ezinkulu ebusuku nginobufakazi balento engishoyo. Ithi imiphakathi nendawo zibuya kakhulu. Laba balapha etendeni babona ngaphansi kwezitulo zaplastic uqhamuke ekati. Bayithetha amakati nje ayidlela ayifunela izinyoka noma ayifunela amagundane. Babone uqhamuke ekati. Emakotishini akho 1 or 2 days kunekati abalibona lokho gudlala ngasema labaneka ngakhona kuma parking lihambe. Le kati laMamtsotsi esuke sikwakhele lona lihamba umhlaba wonke. Hayi ukuthi lizosebenza la kuphela kwakho. Lihamba umhlaba wonke lizihambela lona. Kodwa wena leli la indlela usuke likhona. Lona ke lento kosuku uzosebenza ngayo usuke uzocebisa umuntu ingona phakade but that particular person must be willing to take ama instructions or don't do sizakutshela lokho awusuzokwenza ke lokho. Lokho uzokwenza ke. Babu Dokotela bayisizwe bawujabulile umfana omuhle nje ekhehlela umlungu siyabona. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake siphinde sibheke la. Sekunesikhathi eside Babu Dokotela isifo sokuwa singalapheki. Abantu kuvele kuthiwe ezodla nje amaphilisi okusidambisa. Kungabe Babu Dokotela lo muthi lo uBabu Dokotela aseqhamuke nawo uyasilapha noma uyasidambisa nesifo sokuwa. And umuntu masethu wawasha ekuyakuthiwa akalapheki ngabe siyakwazi ukumsiza. Ake sikhulume ngomuntu ke washa
nesifo sokuwa. Isifo sokuwa number 1 sibangelwe esinye sibangelwe ukushawa abantu ekhanda. Leso sifo sokuwa silapheki. Isifo sokuwa somuntu owashayiswa imoto ekhanda noma wengalifathile ibhande washaya windscreen ngekhanda lesifo silapheki. Ilezo kuphela singalapheki but lezi ezinye ezokugula okuhambisana ne-medical condition siyalapheka ke. Silethe kodwa ufuna ube no 15,000. Uma uthothi udla nesifo sokuwa uphuza utshwala asizolapheka futhi. Ufuna sikunika umuthi sokuyekisa utshwala. Uma ubhema insangu ugwayi phinde futhi nakhona sekuyekisa kodwa le nto iyalapheka. Siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Ake siphinde sibheke la Babu Dokotela. Kunosisi uthola ukuthi usisi muhle, unomuzi omuhle, unemali yakhe, kodwa amadoda awahlali kuye. Awahlala amadoda uthandana nendoda inyanga eyodwa imshiye phansi. Kudalwa yini lokho ngalapheka kanjani? Uyabona angikusho nje lokho. Sekunalento ye-charismatic ekuthiwa amadoda ayagcatshelwa esithweni sangasese. Believe you me mina ngiyayidikhoda le nto. Kunomuntu owodwa engulanda kumanzini eDanel. Kufuna ngibatshela ngogayile umuntu kala makhehlo. Kulanda kumanzini eDanel. Mase ngithi umuntu umesola ukuthi lo mfazi kunengcabe ezimba azifakile egazini. Ngithi qhuma ngalomuthi lo 2 days kuphela. Uqhuma ugeze ngayo ingcabe ezisegazini ezifakwe kwena ziyaphela zonke. Thatha indoda uyidlise and sisenza umbola thina iphume yonke lo dodi loyo. Ngoba le amafutha engwenya angiyiphasisi kahle. Into enumber 1 umbola. Kodwa uma usufuna ukuthi amadoda ahlale kuwena, number 1 siswami ngicela sikulungise spelling phela zithande. Ngicela nje nawe ukuzithande. Lento umuntu wesifazana olala engagezanga inkinga lento athi umuntu ubegezile ngabo 12. Akho 12 umuntu wasilala manje yabo. Ngalo ndlela ke zithande iba nayo hygiene. Abantu bese bayithanda le nto. And iyeka nokubahlaza. Lento uthi njalo indoda imibuye ayiqulisa. Amadoda abayithande lento ngoba ayikutshela kahle ulalela lana ke. Ngikuzalisile ngani ufuna uthethe isingane zakho. Thethizona iattitude yakho toward umuntu wesilisa ufuna uyishintshe uma ufuna ukubona abadoda ehlala. Yabo le ukuthi uzoyifebe noma ayifebe into engenamsebenzi nawo lento mina ngikhuluma ngeattitude onayo. We have to change it all together. Lento ukuthi ubaba uma efuna ukusika ikhekhe uyamqulisa uthi wena awuyithandi lento kuvusa usulele. Indoda futhi nayo futhi ayithandi nayo lento ukuthi uma ifuna ukusika ikhekhe iyaquliswa. Ufuna iqala ichaza ukuthi ngobani. Uthiwa ushiselwa yini? Awugodolini ngisafuna ukufudumala. Angithi siyenzile last week. Indoda cabanga ukuthiwa last week siyenzile. Indoda ayithandi lizokushima. Kodwa ke sesike uma ukuthi yonke iattitude yakhe right. Fika kuBabu Dokotela uphathe le mali engahlali kuletha. Phatha u10,000 ngizokwenzela mina ngizokunika umuthi owodwa kodwa. Ngeke ngikuthake. Lo muthi sokubiza ukuthi igobandlovu. Ngizokunika igobandlovu ngikuhlanganisele kahle lo kodwa umuntu osukumile lapha kusuka igobandlovu. Ngikuhlanganisele kahle siswami. Lento akuyikho indoda eyophinde ikushiye. Uma usulanda zonke nalengane zakhe ezihlala kwabafowenu ezingazalwa le ndoda zizohlala la. Nazo ingane zakho ezihlala le ndoda abavese isebenza kahle izondle futhi. Ngoba sisuke sesiyifake lento le. Ayibisahlupha. Uyakwazi ukuthi uhambe emsebenzini udlule emeetingini ubutshela ukuthi sibe nemeeting eunion. Akabe sahlupha futhi. Yabo. Babu Dokotela uthi noma ngabe kuthiwa usuyafika uyamitha lapha uyakhulelwa, Babu Dokotela uzoguqula lo ngane ifane naye futhi. Ngisazonifundisa nomuthi okuguqula ingane ukuthi umshaya umuntu ngomuthi azala amantombazane kuphela ngabazali abafana. Shaye nje. Mekwamithi umkakhe uphonsa umuthi kena uyiphendule ingane ibe intombazane. Noma ngabe ibikumfana siyayishintsha thina le nto. Mekwathi nje abantu bayathanda ukuphapha. Umuntu ushaye eqiwe inyanga eyodwa kwesibili nje usethi utshela bonke abantu uthi usola ngathi ukhulele sizokushanga umuthi thina. Sizokushanga umuthi ingane iphenduke ingane ibe intombazane kuphela uzale amantombazane kuphela. Sisi woza sekwenzele igobandlovu amadoda angakushiya uphatha u10,000. Ungaya ke kulabo mama laba semva kwendlu bakunika u70 vese lizobuya ihambe. Phatha u10,000 uzokunika siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Ake sibheke la Babu Dokotela. Kunamadoda Babu Dokotela ayathi umuntu mina ngahamba 3 years ngiyosebenza ngizoloko ngithumela imali akekho umuntu ozothinta umfazi akekho umuntu ozothinta umkami. Ucane ngoliveza ukuthi amakhosikazi abantu Babu Dokotela ayadliwa la ngaphandle. Ngabe kuthini ukuphawula kwakho? Hey kudliwa wenyanga. Yo bentu akabovu kanje wenyanga. Hey ayidliwa benyanga. Umnandi umfazi wenyanga ngoba inyanga inamakhosikazi awu5. iBlack Stick ayinayo futhi.
and then inyanga isikhathi esiningi ayikho kude epenini iyande ngomlomo nje kuphela kodwa ipeni alibhali nanokuthi nginamakhosikazi amaningi yabo bephithiza legcina into engenamsebenzi ijabulela lo kanti yena sinesiqisi ayi kunenduku mina we kunenduku we hawu wabdoda ayi umpofu kanje kunenduku mina ayi kunenduku ngalo ndlela ndoda adliwa nje amakhosikazi and futhi abafazi abaright ababafundisi umfundisi lento usuka ayithathe too personal yabo abe kakhulu epulpit angabukhona lapha esicathulweni kanti hayi umshovo grand hayi umshovo abafazi bafundisi abafandi baphela ipeni baphela ipeni kuzoba ilabafana laba omfana fikile yabo laba senzele ingadi hayi bashaya icathule ekhaya hayi bashaya open hayi bashaya uyabona umfana fikile uqala lengane zakho zamantombazana agudla athi suke bebuya ngaze kunina abahlanganise bonke kuhlazana uthi uyamxosha kulo wonke umuntu bathi ngeke nje ngeke kulunga umfana fikileke lo hayi balishaya ipeni labafana balishaya ipeni umbona unkosikazi angasakuhlupha ukuthi yenzani ucansi ngoba uyazi ukuthi ukhona umfana fikile badliwa nje abafazi bene ngeke ngisho lutho kodwa ngamabomu yazi indaba lento ila inyanga ziqhatha abantu nenkinga once wayinyanga wakha umuthi wesibambelelo wawufaka imbulu amafutha embulu lo mfazi loyo uzoba nesilwane esizolala naye that's number 1 lesilwane ukuhamba kwesikhathi senza isichitho umfazi agcina engasakuthandi ancama ukudliwa ngaphandle kanti wena nyanga wanikeza ama customer wazi lutho ngemithi wanikeza customer umuthi onembulu number 2 kade ngise ngapha kwaNdebele sihlanganise ikhubalo nezinyanga inyanga kwaNdebele zifaka imvubu mezakhe isibambelelo imvubu uma ufake amafutha emvubu inyanga uma ufake amafutha emvubu kwisibambelelo sakho lalela lanake umfazi wakho uyakufebela imvubu iyalithanda ipeni iyathanda ucindezelwa nje kakhulu imvubu iyathanda nje ucindezelwa nje kakhulu umfazi wakho uzokufebela noma ngabe ubeyibambe kanjani kodwa kusalayo uyasho ukuthi angazi mhlawumbe lo muntu ukhonto ayibekile la kumina siqaphele uyadliwa ngaleso sikhathi uyamtshela lo muntu athi lo muntu akunankinga afona nje Babu Dokotela sho nginomuntu emgqilazayo la ngathi indoda akekho into enzile mse jaza kanjani yenza u1 no2 musiyamshaya nangempela wathi namdabula athi awasheshe wachama athi hayi mancane ukuthi ngiqale phansi seyibona ukuthi akukhulu ukuthi manje ndoda ke ufuna wazi ukuthi lento ukuthi ufake imvubu kumkakho uzofeba lento ukuthi ufake imbulu uzoba nesilwane lento ukuthi ufake inhlwathi uma wakha isibambelelo lento esiyigcobala ngaphambili endukwini umusolana umkakho once wafaka inhlwathi umkakho uzokuthanda ukulala nawe but uzoba yivila uzomthola ukuthi akaqhabi kodwa manje uyabona ukuthi uyamhlupha athi hayi noma ungachama mina ngiright because inyoka liyanhlwathi isidenga uzobona nje umuntu ingeke yazi lo mfazi usasena okomnenke kakhulu ke manje le nto imenza ukuthi abhocobale athi sesikhulile manje wena ukhathali indlento because wafaka inhlwathi woza kuBabu Dokotela ngikunikeza izinto ispring kuphela ozothi umshayile umkakho ngayo noma yipi indoda emcabangayo ayicabangayo ade ngaze ngishawe ngepeni elinjeya ngobani mina mengizoyifaka lento le ngifaka ngilwana ngiyihlole ukuthi lesilwane lesazizwana nocansi kwenye indawo and lo muntu mengikunika ndoda ngiyakutshela ukuthi ungabashayi abafazi babantu once umfazi wamshanga le nto le akabe safuna ukushawa enye indoda ngoba kusuke ingekho le nto le abafazi babantu bagcina sebephahluka ngawo athi ngeke mina ngcono ngoze ngidle uJames nje hayi uJames uyayenza lento makhelwane hayi bo makhelwane ngoba ingane encane nje lathi hayi uyayenza lento because lo mfana udla abafazi babantu ngalento lena engisho ukuthi ke qaphelanike imbulu inhlwathi imvubu lonto ziyabafebisa abafazi and abazenzi benziwe yinina zinyanga ngakho ngithi umuza kumina ufuna wazi ngizokunika lento le kodwa umfazi wakho idlayina kuphela uma ugcobela into ngaphambili uma ungayicobanga ungalala noma umuntu kodwa ungalali nomuntu oseceleni ngento wazi ukuthi ufake lento le ngoba uzokuhlupha lo muntu loyo Babu Dokotela uthi yekani ukuthi indlela abafazi kanje madoda thathani lento sininikezele siyebonga sibonge Babu Dokotela Babu Dokotela ake siphinde sibhekela iBabu Dokotela TV iyaye ngaso sonke isikhathi ifisa ukuthi iunderstand futhi iyazi umuntu bese iphinde izotshela ababukeli ukuthi kahle kahle lo muntu ngabe ubani
Ocwaningweni olike lenzeka Babu Dokotela sike sathi ukubheka kabanzi inyanga uDr Kehlelezi. Ake ucacisele umbukeli ekhaya ukuthi ngabe uma sikhuluma ngale nyanga ekuthiwa uKehlelezi umzo ubani sikhuluma ngayo? Babu Dokotela babe sesibawujabulile. Ake sibheke nje mesikhuluma ngeinyanga. Yebo salukwazi. Mesikhuluma ngomzo sikhuluma ngenyanga esencane. Sikhuluma ngenyanga etalkative kakhulu. Into esiyinotisile nesiyenzile ukuthi yamsaba Babu Dokotela kakhulu. Ngeke ngaya kwelinye lamahotela kuthiwa yile lapha. Le hotel bese ngale kulona ngaye Beverly Hills kancika kanje eduze kwakhe ephezulu lapha emhlangi lapha akaza sondela. Hayi akaza sondela because uyazi ukuthi inkinga lo yamuntu lapha ezantsi akaza sondela. Ngisho ukuthi asikaze siqondane into esibhakane kahle sike sihlale sobela sikaze sihlale eduzana but ucingweni mhlawumbe ngangiyikhulu indaba yocingo nokuhlangana nje emcimbini akunandaba nalo. Kodwa ke sibuyele ke kumzo. Mesikhuluma ngomzo sikhuluma ngomuntu abantu abangama understand. And ku research ebesiyenzile nawo konke sikwenzile but we came to a conclusion ukuthi akayona lento abantu abacabanga ukuthi uyiyona nalento abantu abamblackmail ukuthi uyiyona. At the end of the day he's a person with good ideas, good views, but into eyenzeka kuyena inhliziyo yakhe iphumela ngaphandle njengebele uthi khonza kakhulu ukusiza abantu. Same people abasizile angiveze lokho inhliziyo yakhe ingaphandle njengebele ukhonza ukusiza kakhulu abantu. Same people akade basiza bakerishe izinto so called imfihlo zakhe ezamanga iningi lazo eziningi zezomfihlo zamanga mase besebenzise bathi mina bengisebenza nomzo mina ngathi somzo lo muntu ukuthi but me as uBabu Dokotela after sitting down with him having inyama naye sadla kamnandi lapha sidla ivolse ebaba kamnandi kanjani yasadla kamnandi kakhulu sinika inyama ngendlela right ama drinks ay bottomless isicefele ukuthi umuntu akukalela idrink uzophuza ngana nayi nje kwayigcwele lapha nama ayisidlela nje stiff papa sadla nje kamnandi. Kodwa I came to my resolution ukuthi abantu bamsaba that too skeptic ngaye and bakhuluma into engezona unless they came across yena. And umuntu ufuna ufike kuyena rather than ukuthi uphumele ngaphandle. Asibuyele ke kumzo ezumzo. Umzo at the end of the day uyinyanga. Hayi ukuthi uphathe umuntu uyinyanga and then emthini kade sikhuluma ngawo and ngimbuze kakhulukazi ngomhlume kaNhloyile. Uyawazi futhi unawo. Ngambuza ngegazi lesidawane uyalazi futhi unalo. Then ngathi ngambuza mina ngoba ngifuna ukwenza isiqiniseko seyigubhu ukuthi ngempela unaso isigubhu sa 6 million. Umkhulu uMabalengo waphika walala ngomhlanje wathi asikho isigubhu sa 6 million. Ungithathile mina umzosi ana isigodlweni. That is not off record, this is on record. Ngithatha ngathi wafika ngayitshengisa lezo zigubhu lezo. Izigubhu ezenza lento asukisha. Lento abantu abangazange bahlala naye bayibona, bayiprove ngoba ukuba bese sisobabili ngifithi ngithe wewe Kehlelezi lalela la ngangawe. Ngitshengise lesigubhu sika 6 million. Uthi wena uMabalengo ayikho lonto. Awunaso isigubhu sa. Then ke waswathi ayizuma ngoba usufikile. Sasuka eVerelemo la ekade sihleli khona eMzo Lifestyle sase sala sebenzela khona afika ngitshengisa into ngayibona lento nalomhluma kade ngithi mina uveze phela umhluma wathi noma kungeyona into eveze noma ubani uyigoqile nje ngento ngesikhumba kahle wayiveza le isidawane naso futhi wangitshengisa ngoba bengifuna ukuyiba ngoba akuningi osekushiyo ngaye manje asazi noma ikhona leyonto noma yikho leyonto ngoba inyanga kuyadinga ukuthi mayiseduzana kanje uloku izindaba ezi10 kahlala phansi mzoya kamanga mzo uke waye eBenin wakuveza ukuthi akaza eBenin kuphela uye eBenin waya koGhana waya koNigeria laphana uyokwenzani mzo uthathwa abantu basesentini osomabhizinisi abanamabhizinisi emazweni amasama kubo koKenya Zimbabwe Mozambique uyahamba lapha oyolungisa izinto khona njengamanje uzoba netrip eya eUK nakhona futhi uthathwa abelungu balana ezinga lahlala ngakhona nakhona futhi uyobenzela izinto ngoba bengifuna ukuthola mina ukuthi uma ukuthi kanti usuku uyolanda imithi lapha kusho ukuthi phela noyona inyanga uyathenga kwavela ukuthi abantu abamthathayo abantu bokuhamba abanamabhizinisi la
but bafuna ukuthi ayolungisela amabhizinisi abo ikakhulukazi laba bamasonto njengoba bemazi ukuthi unayo lento yokubutha abantu esontweni wakuveza lokho ukuthi abantu abamthathayo meya koBenin abantu abasuke beya benamabhizinisi la but befuna ukusebenzela ngale ayobasebenza and eGhana nakhona kuzoba eNigeria then ngambuza ukuthi eNigeria usukuphi mzoya kaMango usukuphi uyasho ukuthi usuke eBenin City ngachecka ku Google ngokukhulu ukusheshsha abangisona isilima phela ngisidom ngatsho ikhona iBenin City in Nigeria khona iBenin kuzokhona iBenin City khona ngaphakathi eNigeria ikhona iBenin City ngoba bengifuna ukuthi ngingathi mengibuya nereport ngibuye nereport eStamford yamanga into yamanga ngizwa nje nami ngizwa nje namanga nje ngizwa namanga then ke bengifuna ukuthi ngibuye nalo report ukuthi hayi okusalayo umzo uyinyanga lento ayishoyo nento enizwa ngabantu isikhathi ngizamanga zamanga sabuya senza le ukuhlola le ukuhlola ke wemzo uyenza kanjani lento ukhanda abantu umuzo ukuthi ababe itoji lapha umuso uyabakhanda wenza kanjani wasiwayisho futhi wathi yena kanamona noma ubani umuntu othi ufuna ukumchallenge akafike esontweni lakhe every Sunday usuke ehlolela abantu engisho ukuthi wena ongangikholwa angisho ukuthi ngibelieve vele ngithi mhamba esontweni lakhe uyibone lento ayishilo ubuye ukuthi Babu Dokotela umuntu akwazi ukuhlola uyibone lento ayishilo uboneke lapho usuyabuya kusho ukuthi hayi Babu Dokotela correct or fact inyanga yenye elandelayo engizoyihambela futhi na ngihlale nawo phansi ngizonibuyela nereport kwagudluza ongene angitshela ukuthi yini ethi igudluza ingena kuphi imingena ngoba ngifuna imigqilaze iqala igqilaze yena u3 second iqala imigqilaze kakhulu mase sibone nalamaza buya Israel ukuthi kade kokwenza noma ngoba amanzi edeep siyeza ke 3 second ibulungisa okay asukusilungisiphelile angiyezi kwena kanti awunako ukudla mina am a food eater umzongi yeke yena at his own risk and capacity ngoba ngizange ngikhokhe sengihamba ibhili salele baba mzo sesikuchazele emkhulu abantu sebeyazi ke ngawe nakade bekungabaza sebeyakwazi okuyiqiniso siyabonga Isiqephezana esowesifazana ohlakaniphileyo nosithandayo isiqephezana sikwenza uthandeke ugeza ngaso njalo uma uzovakasha usungasithola ngo199 kuphela angiphinde 199 kuphela sitholakala eEl Shaddai Herbal Shop Matches Arcade Eagle Building ku West Street eThekwini sithinde ku 063 689 8922 noma ku 061 538 2925 isiqephezana esowesifazana osihlakaniphileyo nosithandayo